Iqhubeka njengenodaba la esitheke salwendlala mbijana solithi nje halamzi ukhona ke undaba ezitha uyena kozohlubudlu bekhasini la ngalolu daba kolumehlele lokuthi ke ubetshela ukuthi owesifazane azona naye ukhulelwe, ubetshela ukuthi owesifazane azona naye usenengane njengoba abishilo, kanti akunjalo. Owesifazane mase kuvela njengoba ithe ingane ishonile, kanti kungcwatshwa unodoli. Khona ke uMageba yena uzothi kwenaba ngalolu daba. Sawubona uMageba, kunjani? Nginikelele bhuti njani njani ohlelweni nabalaleli, njani kodwa mina ntambama? Mfowethu, siyaphila. Sibone udaba lapha olushaqisayo ephephandabeni Isolezwe oluthi wawazi ukuthi owesifazane ozana naye ukhulelwe, watshelwa nanokuthi ingane isikhona, qiqiqi ingane isishonile. Awusilandise mfethu, ukuqala nje kodaba kwenzeke kanjani? Hey, ngizobeka nje ngendlela engibeka ngayo, kodwa ukuthi futhi ibe isheshe ibonakale ukuthi lento yenze kanjani. Owesifazane ube ubesebenzisana nomuntu obemithi, so lo muntu obehamba naye obemithi yena bethatha i-scan kuyena, eze kumina ngikhombisa i-scan, enze yonke lento lena, ngikhombisa i-scan, everything kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo. Then besebenzisana nabantu abaningi kakhulu, so ngoba manje naye lo muntu lo besi obe ngize ngikhokhela nje omakhaza nobani bani no funeral, o funeral bani bani bani. Mana ingane sekuvela ishonile, ukhokhela zonke lezo zinto? Ngikhokhela yonke lento lena, ngenze nje ama arrangement omngcwabo, yonke into. Malini, mfowethu? Ufika nje ekhaya, before afike ekhaya, umgodi sesiwumbili, sihamba ke manje, umgodi siyawumba, yenze yonke into. Ufika nalo muntu lona owamasingcwabisane, uthe uthena ingane ilale kubona kanje kanje kanje, wayigqokisa, benza yonke into, beza nengane, kwaphekwa ekhaya, ngathenga kudla, ngathenga yonke into ongayicabanga ukuthi kwaphuma umphakathi, wagcwala umphakathi. Jeez. Then mase kwenzeka yonke lento lena, mase befika ke, usefika no cousin bakhe, ufika nabantu afika nabo ke, no cousin bakhe nabo abasilutho, bafika late, bafika nje baba late inyana kancane, baba late ngo 30 minutes bafika. Kanti sema singithi ngehlisa ibhokisi emotweni lalo bhuti lo, kanti lo bhuti lo uyalazi udaba, bazi yonke into. Kanti lo ngase ngimbuza lokhu lo sisi lo ukuthi wena wafaka ubani kulento le? Kanti iskin esidala, so since i-pregnancy yakhe iqala ngo ethi ukhulele, wa introduce umngani wakhe, which means baningi abantu asebewungcwabile labo nodoli nezingane engazona. Ha. Hayi, uma sekuthi ke ngithi mina ngicela ukugeza ingane ngoba before ngingcwaba, ngoba lapha ekhaya sifuna emalibani nasekhaya, sifuna ukugeza ingane ukuthi sibone ukuthi kanje kanje kanje. Mana kwamageba usenza nje lapha ekuthenini uyigeza ingane, lo wesifazane beningahlali naye, beningahlali endaweni eyodwa futhi? UseThekwini, uhlale behlale uhlale eThekwini, mina ngisemandeni. Oh, okay, so ukhulelwe njani, mbonani? Siyabonana, uyafika, siyabonana, ufika nama scan na yonke into ngesikhathi lo lo uwathi phela umuntu osifazane omkhulu kunabantu besifazane, uthi nawe uyawuthetha, uthi nesasibonakala. Kodwa manje uyayenza lento lena, ufika ne-scan, wenza yonke into, uthi masuma ukuthi ngilele naye ebusuku mhlawumbe, bese vele abe angivusa, afuthi isisu kube ngazi ukuthi ingane iyanyakaza, athi bamba nayo ngathi iyanyakaza, yonke lento le. Hayi, iqhubeke indaba. Hey, awubuye usuthi seniyigeza ke, usucela ukuthi igezwe ke, wasekwenzekani? Ngivula phela ibhokisi ke nomfowethu, ngivula naye ibhokisi ingane, mangithi ngivula ibhokisi sengifuna ukuthi sengithumelele indishi nengane yonke into, imali kado yonke, odokotela from pregnancy test, from pregnancy eqala ngikhulele. Ubulokhu ufaka imali nje wena? Yonke into ngiyenza accordingly. So ngelanga lomngcwabo, elandulela umngcwabo, awubanga bekho umlindelo? Angathi phela ingane encane, athi manje phela ingane mayifika incwadi manje. Oh yebo, he. Kwaphuma umngcwabo, kwaphuma yonke into, kwaphuma kwaphuma induna, kwaphuma abantu, kwaphuma omama, kwagcwala ngoba bathu laba abantu basuka eThekwini, sabahlala sabalinda, bafika, mabefika bese ngithi nayi kulungile. Lo baba lo avele ngayicisha imoto, the mase ngikhiphe, simkhiphe ibhokisi emotweni encane nje lenkathi, lo baba lo besuke ehamba akahlali 5 minutes. Hawu, washiya kanjalo? Hamba lo baba lo. Ukubalula kwebhokisi awukuzwa yini ngakani nilithatha? Angithi phela nto phela phela ingane into encane ngithi ncane ibhokisi lakhona. Thatha ibhokisi ngibeke eduze komgodi, sekumbiwe umgodi, yonke into ekwenzeke, yonke lento eyenzekile, bese ngilivula ibhokisi, simvuleke ibhokisi nabafowethu. Mina isigeza ingane ke, mangithi ngiyakhipha, ngithi vula ibhokisi, ngithi mina lo muntu lona uvula amehlo unodoli lo, ngithathe ngokuphakamise ngecebo. Yabo nje, namhlanje ngiphuma enkantolo, kade ngothetha lelo cala. Njengamanje njengoba ngina 2 hours ngiphuma enkantolo, ngikade ngothetha lelo cala. Kusasa ngiyothi ngiye kwelinye icala futhi again lo mndeni, yonke into kanjalo. Lo baba aze ngasathola, sithi uyamfonela, ngasatholakala lo baba. In less than niphumile, awuphelanga ngisho 3 minutes ihambile. Ngaleso sikhathi uphi lo? Ukhona nangu la. Yena usola ukuthi na uthi yena ingane futhi bayintshontshile esibhedlela. Kahle kahle, only to find out ukuthi umese equestioniswa kahle amanesi namaphoyisa, yonke into, wasechaza ukuthi nano kahle kahle aka kahle kahle akazamithi kwasekuqaleni. How? Bamcheke ukuthi kwathiwa akazamithi, akazenze lokho, yonke lento yenzeka nje. Introduce umngani wakhe ehlangene nofuneral parlor le, awazi uAMF bane kanjalo kanjalo. Ngibhizi ngiqhubeka yonke lo umngani wakhe, which means lento lena into endala. Yo. Mina ngenza amalungiselelo nje ngomngcwabo, kufika induna, ngofika obani bani. Namhlanje bengisenkosini nje ngokukhuluma, ngothetha leli daba leli, ngoba ngikhuluma nawe njengamanje ngisanda kubuya ekhaya. So lo wesifazane njengamanje akatholakali, kodwa icala li on li rush emaphoyiseni. Angizazi ukuthi yena uzokwenza kanjani, but ngendlela okwenzeke ngayo washaqeka wonke, wangithatha nomndeni, wangithatha nomphakathi, wangithatha nomndeni, yonke into. Ngiseyikweletini, ungishiye ngigaxele, wangishiya njengoba ngi yonke into nje, yonke into. Ngifuna ukubuza lo ukuthi ke umphakathi, njengoba nabantu abadala babe khona, abanumzana, zinduna, omama, bezokhalisa phela njengomndeni, bathini mase bebona lemhlolo? Bashaqeka bonke no njengoba namhlanje bebesenkantolo, bebegcwele bonke, inkantolo ithe phama, ngoba uyabona imali engicabanga ukuthi, yabona, mangitshela ukuthi imali engayisebenzisa mhlawumbe ngomgqibelo, ngoba uyena wayezofika ngeSunday, engangikhokhela ileyo le funeral parlor, bani bani, whatsoever, yonke into i more than 20 12000. Ha. Angiphathi engiphi engisebenzise ngo petty cash, obani bani bani, soever, whatsoever, ngoba lento mangithi ngiyayizuma sonke masisehle, ngoba uke waya e-Addington, wafika wahlala, washutha, wayishutha e-Addington, wathenga nezingubo zengane, yonke into. Ingubo zengane angiyiphathi ke wonke into ke, ingubo zengane more. Uhlala ukhipha imali nje kuyothengwa. Ingubo zengane ngayo imali u3000, 3.5, bani bani, yonke lento le. Wahamba waya e-Addington, wafika wahlala emabhentshini, washutha, washutha. In fact wayekahle wayefuna ukonta ukuthi ingane azofika nawo la kumina, kwasho ukuthi le icebo lakhe langaphumelela. Wasenginikeza i-report ukuthi ingane ongcono singcwabele ekhaya. Watshela nomndeni wakhe futhi ukuthi naye awuze. Ngathatha futhi mina imali, ngafaka mina, ngaqasha imoto yomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe uze ekhaya. Kwawona umndeni wakhe uthe mase kwenzeka yonke lenkinga le, umndeni wakhe uthi uyaqala phansi inkinga futhi ukuthi kufanele ubuyele emuva umndeni wakhe, ngoba ubungazi lutho kwangempela, ngoba umphakathi wawusucasuka kakhulu. Baqala phansi ukuthi umndeni wakhe ulaba because abasinayo imali yokubuyela emuva kapetrol. Ngapha ukuqale phansi futhi banikeze imali kapetrol umndeni wakhe futhi again. Hey, Ndabezitha, ayi phephisa mfowethu, hayi ngeke. Okungehlele, ngiyafisa ukuthi omunye umuntu osilisa, inyanga abantu besifazane lena njengamanje, kodwa ke Hey, ngendlela esikhuluma ukuthi gender based violence, bani bani bani, kodwa kulokhu kuhlukumezeke mina njengomuntu wesilisa nomndeni nayo yonke into ongayicabanga. Kodwa lento ngifuna ukuthi, ngoba bengayedwa, baningi abantu abafanele beboshwe, so baningi kakhulu, baningi, baningi abafowethu abayingcwabile labo nodoli, futhi baningi abantu abangcwabile abangazi bangcwabe kanjani. Ayikwazi kwalikhuni mfowethu. Hayi, indaba ezitha, siyabonga mani. Ni mfowethu, sicela nje niduduzeke, sithi phephisani kanza kwethu ngokunehlele, phephisani kakhulu. Kubhlungu, kodwa nje udaba ngoba ulibambe njengendoda, walifaka kwabomthetho, wenze kahle kakhulu lapho mfowethu, ungayibambeli wena impindiselo. Yebo, ngoba yabo nje Lezinsuku ubuthongo angibazi, angilali. Kunabantu abangilalisayo ukuthi ngikwazi ukulala endlini ekhaya noma endlini yami, ngikwazi ngeke kodokotela bangibhukhela, bakuthiwa banginikeza ngisho amaphilisi. Bengiyaqala ngisho ukudla amaphilisi, into ekuthiwa amaphilisi okulala, ngoba ubuthongo into engayazi. Ukudla kuye ngangadleka for 2 days, kwathiwa kuyaphoqa ukuthi fanele ngidle. Mfowethu, phephisa mntaka baba, phephisa. Ngosizo lwenu, uma nikwazi ukuthi ningakwazi ukuthi ningisize nani ngendlela engangisiza ngayo, ngiyacela ukuthi ningisize, ngoba angazi ngizodlula kanjani lesi simo, but ngizodlula, kodwa angazi kanjani, kodwa ngizodlula, kodwa angazi kanjani. Mfowethu, awubeke nje indlebe, sokhuluma nesazimthetho lapha, uThabani umfo kaMpungoso vela lapha kwaMpungoso ya tennis. Ke sizithu ngohlangothini lwabo njengabantu abazazimthetho, bathini kulolu daba olunjengalolu. Yebo. Siyathokoza kakhulu Mageba, uqine mfowethu. All right. Kulungile. Ake sikhulume noMpungose la. Eh, Khuba. Ngibingelela abalaleli boKhozi FM South Africa yonke namaphethelo. Nansi inkanakana lapha wemntaka baba, inzuka ayikeyi uqobo lwayo. Inkila itheka. Hey. Hayi impela kuyinkinga kakhulu, kuyinkinga kakhulu. So ngizoveza nje kwe esayidini lezomthetho ukuthi lecala libizwa nge-theft by false pretense. Lo muntu wesimame angachajwa or criminal case, avele enkantolo nalaba bonke abesebenzisana nabo, and futhi umfowethu angakwazi nanokuthi al-attack ngohlelo le-civil claim, lapho ezokwazi khona ukuthi aclaim zonke indleko ezenzakalile. And ku right kakhulu futhi mewukuthi kukhona nane funeral parlor esuke ekade involved kulolu daba. Leyo funeral parlor, I think, nayo idinga ukureportwa kwi organization ezomngcwabo kobabunala. So yeah, then bese kuthi ke usisi lo angakwazi ukubhekane nesigwebo ngalesenzo sakhe esingalinganisela mhlambe 3 years, uyabo. Angakwazi nekuthiwa inkantolo iyamlahla ngecala and ngabe u direct in prison. Another thing, mhlambe ke sengingadependa nanokuthi unawo yini ama previous conviction, ukuthi mhlambe khona amanye amacala akamlahla, but lokho kungaba ku discretion yenkantolo, ukuthi inkantolo ibona kanjani ukuthi ingamgweba kanjani, but nje icala lenzile li serious. Akulona icala elincane. Laba bangamasingcwabisane ke, njengoba bekade bebandakanyekile nabo la, kuyibona abahamba phambili namabhokisi nayo yonke into nezimali beyifuna, bangathathelwa nabo inyathelo ngalolu daba? Ya, nabo futhi laba ba involved bangaba okho accused eboxini, ngoba kahle kahle i crime serious le, syndicate inzima kakhulu, and kuyabonakala ukuthi into abakade bayiqala, uyabo, beyenza egameni lo lokuthandana. Nokuthi ke nje mo indoda, kubalekile phela ukuthi umuntu mase bekhulelwe, madoda, nananihambe phela niyobona kuma-scan, hamba naye. Impela mfowethu. Ungezwa ngendaba, uyabo. Ya, le ibaluleke kakhulu. Abanye abafowethu lezo zinto abayinaki, ingako omunye azaze abe khona ngishebeletha, ngoba njengoba kuduka ingane nje tjatha, uyazi ade sikhuluma udaba lokuphambana kweingane, iyo yonke lento yokuthi thina madoda siyayiqhelanisa nento engabe sisondela kuyona. Yeah, no, impela kuba kubalekile ukuthi umuntu ahambe naye impela kudokotela, abone kwenziwa lama scanner nayo. Ngiyayibona ke leyo kuba khona ebeletha, ngiyayibona leyo. Yeah, khona nje le ukuthi impela kuma scanner ngaye, hayi umuntu akayi bakwethu. Futhi nodokotela, qaphela ukuthi kukhethwa udokotela naye azobamba iqhaza ekukhethweni kwalowo dokotela. Kabe kunjani kunodokotela wami nje lapha eMlazi esoya kuyi. Wena kanti nodokotela wakhona kusesiye, uyabona. Yes. Ya, mawuyindoda nje funa uhlezi wena uqhamuka neoption, yabo, vele yena uzokutshela ukuthi hayi, la kuhamba kanje, mawusuthi mina ngicabanga ukuthi ake siphume ngala. Leyo ibalekile, ngoba maningi amadoda nje agilekayo kodwa angazi, uyayizwa leyo nto. So yonke lento idicilela phansi isithunzi abantu besimame, ngoba akubona bonke abanje, kodwa nje kwehlisa isithunzi kakhulu. Sike enyangeni yomama, badinga ukuthathelwa inyathelo nje ey serious labantu, bavele enkantolo njengokusebenzisana kwabo beyiteam. And enye into, mawubuka imali emlahlekele ukulungiselela umngcwabo, akuyona indaba yokudlala. Hey mfethu. Yabo nje isiphithiphithi esikhona egcekeni, kuzongcwatshwa ngakusasa, kunabantu abayeka imisebenzi yabo basemndenini bezokuthi ingane kamfowethu ishonile, noma o auntie obani bebekhona egcekeni lapha ekhaya. So ngifuna uyibuka yonke leyo nto, akuyona into encane. So kubalekile ukuthi even umphenyo odila nalecala kufunakala kuthunyelwa imessage kubantu base South Africa ngalesenzo lesi esenziwa ilosisi. Uyabo, angakwenza futhi kokubili, athi ephusha ngala icriminal, abephusha civil claim ukuthi possible mhlambe ke uyazi yena ukuthi khona into angayithola kulo sisi, kodwa I believe ukuthi kwi funeral parlor khona angakuthola. Kunjalo mfethu, kunjalo. Yes. No, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu mfethu. Nithola kanjani mhlawumbe abantu abafisa ukuxhumana nani ngezeluleko?